Yazi ke ukuthi kukhona abantu abaningi ama news outlets amaningi akhuluma kakhulu isilungu. Nizongixolela ke isilungu engizosikhuluma esikhulu lesi sento ebhalwe phansi, kodwa kuningi ngizokusho ngesiZulu and ngiyazi ukuthi nonke lapha nivamisile ukuyithatha inkulumo zami nihambe niyoyidokotela ke ngesilungu senu. So ke okunye ngizokusho ngesiZulu, kodwa futhi i-media statement yami izoba available kuwo wonke umuntu, senzela ukuthi singachithi isikhathi sifunde into enisazophinde nibe nayo, nihambe niyoyihlaziya bese niyabona ukuthi nenzani ngayo. Ngiyacela ukwedlulisa okukhulu ukubonga kini nonke abafowethu bemedia ngokuthi nibe khona namhlanje. Ngicela ngesikhathi esifishane kakhulu, siyabonga ukuthi nisihloniphe. Kukhona abantu abadala phakathi kwethu, khona odadewethu, khona einsizwa, khona wonke umuntu. Ngicela nokubingelela leli tafule engihleli nalo. Insizwa Nomsizwa Development Foundation ineminyaka ewu-12 ineminyaka ewu-12. Abanye bayayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uphakele umthakathi isikhathi eside kangaka kungaqami umsebenzi awenzayo. Abakwazi ukuqaphela bazobona ukuthi kulula kangakanani ukuthi insizwa zingilalele mina. It's because of that experience yokuthi kade yaba khona Insizwa Nomsizwa Development Foundation and ibivele isebenza, kodwa asikaze sibize imedia. Futhi noma nibona sikulama mashe sisuke sikuwo, abanye baze bekhathazeke nje ngoba baye bebona ukuthi angithanda ukukhuluma nemedia. Mina ngumuntu othanda ukusebenza, ingakho kwabalula kimi ukuthi ngisukume nje ngithi kwanongoma umuntu okufika kasadingeki ongenawo amaphepha aqondile. So ke ingakho ke mhlambe kulabo abanalo umbuzo, isizathu ukuthi hayi ukuthi angenithandi, nginihlonipha kakhulu, nike nibone nginilwela, ngisho ukunilwela la, kodwa angithanda ukukhuluma kakhulu. Mina ngithanda ngathi kungathintwa izinto, ingakho nohulumeni ngimcela kanjalo. So the core function of Insizwa Nomsizwa Development Foundation, we as Insizwa Nomsizwa Development Foundations exist to restore moral fabric in South Africa. For far too long, our nation has suffered moral degeneration marked by the systematic emasculation of men. We are committed to bringing back the dignity, responsibility, and strength of South African men, because a nation cannot rise when its fathers are brought to the law. It is a myth that emasculation of black men, it is no myth that emasculation of men in South Africa is deeply rooted in the historical and economic legacies of colonial and apartheid. The politicians and politics have failed to end this systematic oppression. The migrant labor system and modern economic marginalization stripped black men of the traditional roles and providers of families' heads, and it's continued to happen to this day. I'm so sorry, man, as I'm not well. The consistent economic inequality and high unemployment rates prevent many black men from achieving financial independence, and once that happens, a man cannot fulfill their role as providers. Sizoyedlulisa lesi statement esibhalwe ngesilungu, kodwa into enkulu esizama ukuyenza la thina njenge Insizwa Nomsizwa Development Foundation since saqala ukuba khona, umsebenzi omkhulu esawubona unesidingo esikhulu esokuthi uma kufika ipolitiki into eyenzeka abantu besilisa baphucwa amandla, hayi amandla okuganga, hayi amandla okushaya, hayi amandla okubulala, kodwa baphuca amandla omqondo okuzazi ukuthi bona bangamadoda kufanele kube khona into abayimelayo. Ingakho ubona ama-politicians kulula ukuthi avuka akhulume noma yini ezweni lamadoda, akhulume maqeda angayenzi leyo nto, aphinde abuye njengoba kuzoza inketho, aphinde futhi akhulume into efanayo eyikhuluma phezulu kwamadoda, nokuyinto engavumelekile leyo. Ubona ke ama-politicians amaningi isikhathi esiningi uwathola ekwazi ukuthi afike emakhaya umnumzane ekhona, afike ama-politician abiza ingane, akhankasa ingane, ekhona ubaba wekhaya aqale enganeni akhulume nengane azaqede ngento afisa ukuthi yenzeke endaweni.
izinto zonke lezo ke sifisa ukuthi uma sifuna ukulekelela izwe ake kuqale kubuyiswe isithunzi samadoda nawo amadoda semukele isithunzi sawo masibuya asijabulele bese sisebenzisa kahle. Ngizonenzela isibonelo nje. Kune inhlangano okuthiwa iMarch and March eqala udadewethu uMangobese ngonyaka ophelele ngo-24 May 2025. Wathi mangabe imemezela lenhlangano kade ehlale ekhuluma emsakazweni kodwa wathi mayeqala ezophumela emgwaqweni ngenxa thina yokwazi iTheku ukuthi iTheku linjani. Sathatha isinqumo thina sokuthi sizomeseka uMangobese ngoba akukwazi ukuthi umuntu wesifazane angathi ekhuluma ngokuthi kuntshontsho izingane, ethe ekhuluma ngokuthi kubulawa abantu, ethe ekhuluma ngokuthi amaphoyisa nobugebengu angene ebugebengweni ayantshontsha ahlangene nezigebengu kubulawa abantu, bese sithi thina njengamadoda kwaZulu sizomiyeka lo muntu wesifazane ahambe yedwa ayolwa leyo mpi leyo. Sasuka eZululand sashayela ama-hour u4 no-half sizokweseka uMangobese siyinsizwa nomtsizwa Development Foundation. So ingakho ke kuze kube namhlanje nibona noma kuthiwa khona into ayenzayo siyayihlanganisa thina eceleni sizinsizwa sinikele ngakho konke sinakho ukuthi sizomeseka senze isiqiniseko sokuthi iyanda nobukayo nofuna ukuganga ngaye angakwazi ukuganga ngaye. Enye into ofuna ukuthi iphele emadodeni ukuthi amadoda afuneka ayeke ukufuna ukunconywa. Amadoda must stop wanting to be praised for doing what a man is supposed to do. A man is never praised, must not be praised for doing what he's supposed to do because he's a man. Isibonelo ukuba ubaba kuumsebenzi wakho njengendoda. Asikho isidingo sokuthi uma uthengele ingane yakhe icathulo ebese ufuna umama weingane zakho noma unkosikazi wakho ukuthi ababaze leyo nto ayibabaze kuze kungalalwa la ekhaya ngoba nakho namhlanje wena uthenga izicathulo zengane. Indoda kumele iyenze into elungile. Nibuke nibheke mina ngiyagxekwa kakhulu mina abaningi bayibuza ukuthi uphakele umthathu survivor kanjani njengoba egxekwa kanje. Kuumsebenzi wabantu ukugxeka indoda. Kuumsebenzi nje wabantu ukugxeka indoda. Indoda kufanele ihlale igxekwa even abaholi ufuna bekwejwayele lokho. Indoda kufanele ihlale igxekwa ngoba ukugxekwa kwendoda kuyikhumbuza ukuthi akufanele yenze into engalungile. Yingakho namhlanje sinabantu abafuna beethe sebenza ezikhansela esebenze umeya athi angahamba yosiza abantu abashelwe izindlu noma ababulawelwe abathathelwe izindlu ithathwa izikhukhula abesefuna kube khona abantu abazomncoma bemncomele lokho. Uyahola lo muntu uholela ukuthi abe umeya, uyahola uholela ukuthi abheke lo mphakathi, uyahola uholela ukuthi alungiselele umphakathi izinto. Uma sekwenzile lokho ngaphezulu komholo ufuna ukunconywa. Sifuna ukubuyisa lokho ke singamadoda ukuthi cha isidingo sokuthi sinconyelwe izinto ofanele sizenze ayifanele. Lapha kwaZulu ngisho kuhlatshiwe umuntu wesifazane akasebenzi. Uma kunomsebenzi kunomcimbi othile abantu abesifazane bambatha amatshalo behlale lapha emsamo sihambe siyokhetha inyama ezinhle enkomeni. Siyokhetha inyama ezinhle enkomeni, sikhetha insonyama, sikhetha ingqiki, sikhetha imbombosi, siyonikeza abantu besifazane behleli epheka amadoda lapha. Zonke lezi inyama ezinhle isibindi kuhambe kuyonikezwa abantu besifazane balethela ukudla, kupheka amadoda lapha elangeni, kupheka amadoda lapha phandle. Kwenzekani emadodeni ilanga malishona? Amadoda ahamba ayohlala esibayeni, adla inhloko, adla amanqine enkomo. Ngoba that's how much we value our women as amadoda, and as Insizwa Nomtsizwa Development Foundation, that's what we stand for, and we want to bring that back because yona into ezobuyisa yonke lokhu kuthula okugcwele emakhaya and eliminate this GBV. So that is just an introduction yokuthi Insizwa Nomtsizwa imeleni and indala ibivele iwenza lo msebenzi, and that is why it is very easy for me to go to Joburg without knowing amadoda akhona. But makune march ngifike lawo madoda u10,000 ngikwazi ukwa control. That is why mangiya kuGompo eEastern Cape, that is why masizoya eNorthern Cape naseWestern Cape sizofike sihlangane namadoda sisebenzise the same spiritual values yokuthi sisiza amadoda ukuthi abuyele endaweni yawo, kungabi inzima amadoda mayihlangene ukuthi alalele. Siyadinga wemadoda seSouth Africa namadoda kwaZulu kakhulukazi ukuthi sibe umkhombandlela einganeni ezincane zabafana. Ingakho kunamanje sinohlelo olubizwa ngokuthi ibhunga
boys bootcamp eqhubekayo njengamanje okuyiyona ezothi ukuthatha isikhathi sami esingamasonto amabili ngingabonakala emphakathini ngoba ngiyohlala nalezi izingane entabeni sikhumbuza ukuthi singobaba bazo. Enye izinto ezinkulu okufanele zizazi ukuthi ukuba indoda akubizi imali futhi akufanele uma uyindoda uthengelwe ukuthi wenze into okufanele uyenze njengendoda. So ke sizosukuma singamadoda silekelele njengoba sisukumile salekelela uMangobese nalokho sifuna kubulale nalomoya wokuthi ngeke ngihlanganisa amadoda awu257,000 ngithi ngizokweseka uMangobese ebese mase ngifikile kuthiwa ngisameseka uMangobese. Ngeke ngihlanganise amadoda kusukela ngaqala ngiwahlanganisa mahala ngingawakhokhela imali ngingenzi lutho ebese ngithi uma sengifikile ngeke ngisakwenza lokho. Angeke sikwazi ukukhuluma singamadoda la eSouth Africa sithi abantu besifazane siyabeseka bese kuthi uma sekukhona into eqala umuntu wesifazane bese sithi ngeyakhe kuze kusho wona amadoda amanye athi musana ukuphazamisa uMangobese entweni yakhe kodwa thina seseka yena lo Mangobese. Uyabona abantu kwabanomoya omubi bagcwele emhlabeni bahlale bekhona into engayikhulekela mina ukuthi yena uMangobese qobo angawemukeli lo moya kwabantu abafuna ukumkhandela into yakhe ihlala incane ingakhuli ngoba nakho bebona ukuthi amadoda ayasondela azomeseka. Akukho lapho esake safika khona entweni ephathelene noMangobese njengensizwa nobunsizwa safike sathi uMangobese akabuye eceleni sekuyithi abanikazi bento. Izithombe ziningi ziyinqwaba sikhombisa ukuthi sihamba naye simbambe ngesandla simshayela uhlombe. In some instances we even refuse interviews. In some instances we even refuse to continue walking uMangobese engekho. There's evidence in these phones where la isasisho khona ukuthi njengoba sila sibizo uMangobese sizokweseka yena njengamadoda. We can't contradict ourselves and say we want to empower women and say we want to support women, and then when they initiate programs like March and March and then as men we don't come and support. And for those that are worried that maybe there is some division between us and March and March, there is no division. March and March is a program of Usisi Mangobese. We support it fully with everything, and then Insizwa Nomnsizwa have been there. And March and March is not the first civic organization to fight the illegal foreigners. There was Put South Africa First, and people infiltrated it. Politicians infiltrated Put South Africa First, and today it's irrelevant because of allowing these rogue elements, the politicians and people who have other ambitions beside helping the country. Operation Tutula nayo indala kakhulu kuna March and March, and it has done significant work in South Africa, and we can't be contradicting ourselves sithi sifuna abantu behlangane and we fail to recognize each other when we are supporting each other. So siyacela kubantu base South Africa ukuthi bangasebenzisi umoya omubi nomoya wokwehlukanisana lo okhandwa ipolitiki. Ingakho kungafanele lama civic organization alidwe abantu abanama ambitions epolitiki. Akufanele mangabe nje uleader umholi noma uyingxenye yeMarch and March ubese uba nama political aspirations, because siyazi ukuthi lapha kuma lokhu kuma organizations ethu abantu asebephethe lama march kwezinye indawo abantu abafuna kuba ngamakhansela. Yibo ke laba bathi mabebuka uphakela umthakathi besaba ukuthi mhlawumbe uphakela umthakathi ufuna lento nami engiyifunayo, ebese ethi umuntu uphakela umthakathi ufuna ukuthatha into kaMangobese kanti uzama ukuthi uMangobese angabi nabantu abaningi ukuze yena ezothola lento ayifunayo. Mina ngistrong weingane zakwethu, ngifuna nazo entertain la eSouth Africa bambalwa abantu abastrong njengami. Ngi-strong physically, ngi-strong emotionally, ngi-strong spiritually, ngi-strong nje ngayo yonke nje into. Ayikho into enginga-strong ngayo. Ngisho ungakhuluma into embi kangakanani, there is nothing anyone in this world, in the entire universe, nobody can say anything that can, demoralize me. You can't demoralize me, because I was held with a hand every day for 21 years, from 0 years to 21 years. I was held, ngangibanjwe ngesandla, ngitshelwa impilo, ngitshelwa umlando, ngitshelwa yonke into, ngitshelwa ubudoda, ngifundisa ukuthi buyini ubudoda bumelana. Abaningi bayamangala la
uyabona kade ngithethiswa yenye indoda lapha ithi uyabona ke Phakela lento yakho lena ke manje yokuthi uhamba uqimbile lapha abafazi bethu sebethi ke manje indoda kufanele ibe nje uyabona kube kungamanqoko kodwa uyaunderstand ukuthi kuhamba kuze kufike ezingeni lakho nabantu besifazane ngenxa yokwenza kahle indoda phambi kwabantu abantu besifazane bavukelwa yithemba lokuthi kanti amadoda khona indoda into okufanele ibe kanje ingakho ke thina sikulwela ukuthi amadoda wabuyelwe yithemba awabuyelwe ukuzethemba ayithande abuye kube ubuqotho benza abantu bekubona ubuqotho benze baningi abantu abangikhulisile mina la engingababiza ngamagama abadumile abakhona abadala baseParliament abakade beyingxenye impilo yami ngikhula abazi kahle ukuthi kusukela ngina 7 years ngangivele nginje angishintshi so laba baphuma umkhankaso okuzama ukuthi bengcolise noma bezama ukungiqeda amandla akwenzeki kalula ngoba yikho into ongayicinga ngame engcolile uyithola angiyiphili impilo engcolile hayi ukuthi ngiyayifihla anginayo impilo engcolile mina akukho ngisho yedwa umuntu osifazane la emhlabeni ongaphumela obalathi mina njoba ngikhona ngahlukunyezwa ukuphakela umthakathi yime ngilwela abantu besifazane lokhu ngazalwa ngilela abantu besifazane ngaka ngalwa nendoda endala ifuna ukushaya udadewethu imeshela ngenkani endala yaze ngikhiphela ucelemba ngathi lutha ngindawo udadewethu lo ngoba ngangifundiswe ngimncane ukuthi udadewenu uyithemba lakhe usisi wakho kuyiphatha kahle kwakhe kulele kutheni wena njengensizwa emphakathini hlonipheka ukuze insizwa noma iyeshela udadewenu imeshele yazi ukuthi lengane le inabafowabo lengane angikwazi ukushela lengane ngenhloso yokufuna ukuyichaphaza ilokho kufanele sikubuyise sizinsizwa ilokho kufanele sikubuyise so lwaba bazama ukona lo msebenzi ongake sesiwenzile ngeke kwenzeke insizwa nomsizwa whether akhona amanye ama civic organization noma ngaba wekho insizwa nomsizwa lokho kufanele achieve eSouth Africa izoku-achieve South Africa ngoba we are very consistent ayikho political party noma a politician esikuyafika kithi ngasese yakhuluma nathi isitshela ukuthi asiyeke ukuthi asenze ukuthi esitshela ukuthi asiyeke awukho umhlangano esiwufihlayo uma ngabe sihlangane nomuntu ngoba sisuke senzela lokho ukuthi kungabi bikho izinto abantu abazoyisola kodwa labo abafundiswe ukuthi yonke into emhlabeni yenziwa ngemali we are here to teach them a new lesson wonke umuntu owazi ukuthi kuyantshontshwa emhlabeni wonke umuntu owazi ukuthi kuyathengwana emhlabeni insizwa nomsizwa izo redefine honesty kubantu abasebenzela umphakathi you can't say this is a hand and when you turn it the other way and then ubusuthi akusisona isandla leso so ke besithi sendlalele nje bafowethu siyafisa abantu besifazane eSouth Africa bengaphatheki kabi ukuthi mhlambe sesithatha imisebenzi yabo noma senzani a wise woman will always know we have beaten every word every name that is we've been named we have beaten and we have proven to the government ukuthi we are not those names we are South Africans who love their country we are South Africans who want to see this country prosper and in a short space of time we have shown that imisebenzi khona eSouth Africa ngoba kukwazile ukuthi kuqashwa abantu njengamanje obasikhuluma uSpa kunamathuba ade sizwa izolo late ukuthi uSpa unamathuba u15,000 for South Africans kade sizwa manje ukuthi lapha eThekwini indawo eziningi almost 1,000 emsebenzi evulekile kunendawo eyodwa ekhanda opholoni la eMbilo ekwazi ukuthatha abantu abawu500 replacing 500 foreigners now if you are telling me ukuthi we are xenophobic and then ade sibona manje lapha kuna 15,000 wabantu baseMalawi so are you telling me ukuthi laba abantu baseMalawi bebengasebenzi bonke labantu baseMalawi bebengasebenzi njengoba ubabona nje ukuthi into yabi namabhadi as much as kubhlungu kubona amabhasi abo eginqika bathathe mina bangifaka ebhodleleni bethi bayangithakatha yes bangifaka ebhodleleni bafaka izibi bafaka umuthi bafaka amanzi bafaka isithombe sami bathatha leso thombe bangena nasebhasini bahamba naso bethi baya naseMalawi lawo ibhasi endleleni uyabona ngeshwa elibhlungu may his soul rest in peace udriver wetruck ushonile aba 11 balimala and that is a very sad thing to watch ukuthi abantu bakithi now even abantu abazikhulu esikhundleni sokuthi bekhulume ngokuthi siyabonga bantu base South Africa patriotism will defile patriotism or erase the sacrifices of our ancestors we as Insizwa Nomsizwa Development Foundation we have noted
the utter contempt of disgust, the cowardly and malicious campaign by certain individual political opportunists who have resorted in spreading falsehoods and fabrications that our struggle and commitment in South Africa are funded by Israel and other Western powers. Sengiyagcina la sengizonikeza imibuzo ngoba izinto eziningi engizokwazi ukuyiphendula izokhulunywa nina kodwa ngizosithola lesi statement. This was very important for me to touch. First of all, I want to thank the South Africans. People won't believe ukuthi we spend a week almost 15,000 rand worth of fuel going around a week, and that money comes from South Africans. I have a Capitec account. It's not hidden. I put it out there to social media, and I've kept asking people. And when I said to people the 30th of June, I announced it here. Advocate Ndao, he was here. Advocate Ndao Konala. We were here on the 7th of December when I announced the 30th of June. And when I said that, people said, no, he's crazy. He's a Zulu man, he's barbaric, he's not educated. So I don't care. Mina ngifuna ukuba educated. Mina ngiyazala, ngizala ingane. Angidingi ukuba educated. Ngizala ingane zabantu abantu ongeke uyibuze mayiqhamuka la. Uyabona ngoba lokhu kufunda kweni kudayilutha negazi nizala ingane engafani nani. Uyabona. So fight for your countries. If they kill you, they must kill all of you. You can't be scared of that, because even me, every day, yesterday I came late in the march because I had an intelligence that some people were waiting somewhere for me. I had to change 2 vehicles so that I can get to the march, because if I used my car to come to the march, I would have died yesterday. That's why I kept postponing the times, because the intelligence was telling me Uguti, there's things that people are trying to do. And thanks to the police, thanks to the Hulumeni, awukuthi uzame ukusikhuzela laba bantu esibe nomoya omuhle kubo. For more than 25 years ama foreigners ehlele South Africa. We were very nice. And then boom, no December, they make a video and say, we are going to take this land. Oh. Okay, so we know they can't take their land because they can't take it back to their countries. But the worst thing they said, the worst thing, they said they are going to take our women. Awumthinta umfazi kwaZulu, akathintwa umuntu wesifazane kwaZulu. Yiyo ke into yasisukumisa leyo. Sathi uyabona ke abasho lokho kuphela. Uma bethi bazothatha abafazi bethu, ngoba abasho ukuthi bazothatha intombi, bathi bazothatha abafazi bethu. Inhlamba ke leyo uma windoda ukuthi nje wena ungarelaxa uthi ngoba wakho umfazi akabakakhulumi ngaye akunankingi, ngoba bazomthatha ngempela. Bazomthatha ngempela. Nizwile nje kwenye province uDeputy Mayor, the whole Deputy Mayor indoda yakhe yase Nigeria. The whole Deputy Mayor ubefihla abantu endlini yakhe. uDeputy Mayor uthandana neNigerian elingasebenzi. Uthandana uDeputy Mayor, Google the news, they are there. Uthandana neNigeria elingasebenzi. Uthathe abantu bakubo base Nigeria wayobafihla endlini yakhe. Uthatha osibale engabe uyahamba uDeputy Mayor ayodeputizer le eNigeria. Usebenzisa ama state resources nendlu kaHulumeni, nemali kaHulumeni, nemali yabanye abakhokhi bentela, ukuthi afihla abantu bokufika bangekho la abalapha ezweni ngengekho emthethweni. Ngane zakwethu, owethu umyalezo uqondile. Owethu umyalezo uqondile. Sithi izwe alilungi, akubuyisa imithetho, akulayinile la sizonifakela khona, nizoqhubeka nakho nikufunde. Kodwa asikwazi ukuchitha isikhathi sikhulume ngezinto esisadinga ukwenziwa sineminyaka ewu32 sisemandleni. South Africa ina 32 into democracy. We can't be still planning. Things needs to be done now. Insizwa Nobusizwa Development Foundation, nizobona lapho ku statement, izoqala manje namhlanje ngomhla ka1 to force izinto eziningi lapha eThekwini. Hayibo. Ngibani lo nonginikeza izinto zengane? Yeah. Kuyabona ngathi ngiyazala. Kala kunezinto zezingane emotweni. Siyabonga. Bengenandaba nokujuluka mina. Indoda mayikhuluma into eserious iyajuluka. So ke sizoqala izinto ezinkulu njengamanje bafowethu ezokuthi sihlale entweni manje njengalapha eThekwini. Into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje. Sizoya kumasipala
sikhombe ibhilidi sithi umasipala namhlanje khipha laba bantu namhlanje sisuke siye kwelibi akukho ukuxoxa okuzokwenzeka akukho ukuxoxa okuzokwenzeka sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala barenta ibhilidi ngelika works it was vacant and then strategically ama Nigerians ahamba yongena ibhilidi ubani owatshela utela ibhilidi alinamuntu ubani owatshela bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords sizoya kwa Transnet izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drug sizoya kwa Transnet sithi sicela usinikwe uhla lwezindlu zakho Transnet sicela usinike uhla lwezindlu zakho public works masipala nangwelanga elithile siya kunansi indlu siyoyilungisa siyoyivula sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isetshenziselwa laba bantu abakhahlamezwe izikhukhula balapha eSouth Africa behlale kulezo zindlu ngoba vele azenzi lutho abadinga ukurent abenzi lutho ugesi awukhokhelwa kwenziwa lutho abaqhubeke bengawukhokhela ugesi bengenzi lutho kodwa kuhlala abantu base South Africa ngoba nakho for so many years abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi abawukhokhela ugesi can you imagine kune bhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo kodwa kunomasipala la eThekwini thina ke njengeinsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa sifike simkhombise khipha laba abantu namhlanje uma ngabe ngabakhiphi siyahlala lapho kubazohlala lapho ngaphakathi abeza ukuphuma beyothenga abeza ukwenza lutho sizohlala lapho angithi abangamakhosi bayagada sizobagada ke thina sibona alikhi drug elizodayisa la eThekwini ukusuka manje kuya kuDecember nizobona kuzophela ukudayisa kwama drugs la eThekwini ngoba kwenziwa ngamabomu kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani ukusuka manje sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi futhi asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa iPop crew ayiyeke ukuvikela amaphoyisa iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi inqwaba amaphoyisa angazabulala umuntu la kodwa ngezenzo zawo zokumikela imali zokwebiwe kuma drug lords seyibaqedile abantu asabeqedile abantu amaphoyisa lingazange lona limbulala umuntu ngqo kodwa lama drugs anikezwe izingane zonke lezingane zakithi ezihleli lapha lokhuza eKing Dinizulu Park ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo okwesibili sizokwenza njengensizwa nomsizwa sizoba nomhlangano no premier nobaba uMkhwanazi sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama drugs awase Richards Bay awase Newcastle awala eThekwini awugcina idolobha singalibalanga iStenga niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibhlungu kangakanani esenzakalayo lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selembe into ebhlungu ngendlela eyisimanga okufanele ngabe sonke thina abantu esingamaZulu esihlala kwaDukuza kufanele ngabe lento iyasihlupha kufanele ngabe into ereportwa zonke izinsuku kufanele ngabe into epostwa zonke izinsuku ngaphansi kwesichuse senkosi ngaphansi kwesichuse selembe umqali walendlela yakwaZulu umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu kudayiselwa khona ama drugs afihlwa khona sizosondela ke laphana siyilungise leyo nto leyo ke abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala ungani ubungamfakanga usiso uMangobese nokuthi kungani ungazange kuvezwe ukuthi yini biyokhulunywa siyoyikhuluma nomongameli laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu abaningi bayazi ukuthi ngumuntu we social media ngihlale ngikhona ku social media kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi ngithole ngishuthe nabaholi mina ngiyabaza abaningi bayangifonela bakhona la efonini yami siyahlangana nabo but kukancane ungithole ngishuthe nomholi ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke enizoyibona ukuthi ingakanani akekho akwabona isithombe sami nomdlokombani kodwa sengahlangana kaningi nomdlokombani before inkosi awakhokho beyikhumbule ngahlangana kaningi naye kodwa ngaze ngifike eduze kwayo ingonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu umkhosi woselwa umiswa yimi makwenziwa nje umkhosi woselwa umiswa yimi umkhosi woselwa okumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi
ukuba izinto zenziwa kahle. Lokho insizwa nomnsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke, ngoba umkhosi woselwa, umkhosi wokweshwama, umkhosi wokuthi kucelelwe impilo isizwe, iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imikhosi. Iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kona, ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani. Njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa, insizwa ayifundiswa, ukhona umsebenzi, ukhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyona, okuwumkhosi woselwa. Angaze ngihlangane nengonyama, angaze ngithinta ingonyama, angaze ngishuthe nengonyama, ngoba ukuhlangana nengonyama kimi it's not a publicity stunt, it's more of a spiritual connection than anything else. Angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama mina ngisuka ekhweni, angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama kade ngidlalela noma kodwa bakithi ebusuku, angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama ngingahlanzekile emoyeni, ngoba ukuhlangana nengonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela, kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye ithombe bese uvela ukuthi athi uhlangane nengonyama, ngoba ingonyama akuyona into yokukhanda udumo, ingonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usuke wahlangana nengonyama. Ukuhlangana nengonyama kufanele kube ngokukamoya. Angaze ngichawule ingonyama lokho ngaba khona njoba ikhona, ngoba ngingaka, njoba ngiyilwela kangaka, njoba ngisebenza kangaka, angaze ngichawule ingonyama. Ngisaba ngisho ukusondela kuyona, kodwa yimi engiyisebenzelayo. Akekho umuntu owakhela ingonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina. Akekho umuntu owakhela ingonyama insizwa zayisencane kusuka ko5 years kuya ko21 ukwedlula mina, kodwa ngaze ngihlangane naye. Ngijabula ngife ngimbono ngangeyintaba zakhe eme lapha nje phambi kwebutho. Ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni lapha ongangokujula kolwandle. Ngijabula ngife indlula mithi uma ngizwa ikhuluma ngiyibuka ku TV. Angidingi ukuhlangana naye, ngiyohlangana nayo mhla yona yathi angicelela undabandaba bese ngihamba ngiyobika kwabakwandabandaba. Ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi Nkosi namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo, ngoba akuyona into encane, it's not a publicity stunt. Even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile, ngase ngise-Standerton ngibuya ngiza lapha kwaZulu, angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli. Ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe. Kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa, ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe. Ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka yini indaba ningangitshela ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi, bese ngisho mina ngimphendula umongameli. Yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili, ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uxolo, wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani. Kwayima ngivuma ukujika eStanderton, baqala ukungifonela ngakafika eStanderton, bangifonela ngibheke eStanderton kwakusasele 35 minutes ngifike eStanderton. Ngajika eStanderton ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli. Abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina. uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu. Ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi, nobaba uMkhwanazi, uNhlanhla Mkhwanazi. Ngahlala umhlangano noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi. Kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni. Angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano. Awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawe. Umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade, sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke. Namanje nje obasibizwe sifonelwe ulona osifonelele sibizela emhlanganweni kaPresident. Umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2, mina ngisemashini. UPresident akangifunanga ngo9 ebusuku, kwakufunwa mina ngizonikeza uPresident isiqiniseko, ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene nengonyama ngayizolo. Ingonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakele umthakathi ngiyamazi, angeke abantu bone mangabe ekhona lapha azobe khona uPresident akakhululeke, ngeke kuze konakale lutho. UPresident ufuna lelozwi kimi, ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene nengonyama, ingonyama ithe akuzokonakala lutho. Kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa.
ngenxa yakho ngathi mina president ngeke iziyenzeke le nto ngayethembisa ingonyama ngamethembisa uPremier ngiyakwethembisa nawe president uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami president cela ukhiphe order yokuthi umkhwanazi akangibophe ngathi ngiphuma ku president ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa ugeneral ubaba uNkwali yenkosi wathi indaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho ngicela kusasa kwenzeke lokho uthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo ngaye entabeni mina weingane zakwethu abanye babehleka bethi ngumfundisi yini abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izwe unamba bani namhlanje ngoma umhla ka30 abanye babesho njalo namhlanje ngiyokhuleka babesho njalo nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena unikezwe imali upresident usho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali nginikezwe upresident ngangena ngigqoka amashoba kupresident ngibathe nalo ibhayi ngigqoka uBrenwood o Rust namashoba ngiqimbile ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo ngaphuma ngigqoke kanjalo ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye nongubani sangena sigqoke kanjalo saphuma sigqoke kanjalo akekho umuntu owaphuma nemali lapha abantu abayeke ukuqagela izinto okokuqala okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa upresident bese befuna sonke simzonde mina ngizondana kodwa engakutshela upresident ngamtshela upresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi ngoba ngamela ubudoda lapha na mina ngamtshela upresident okokuqala wayezocela upresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka30 ngamphendula upresident kathi ngeke kusenzeka president ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqale simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasori kwahlaleka ngabe saselula isikhathi kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi president njoba upresident efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile sicela ukuthi azi ukuthi upresident kuzoqhubeka even ngomhla ka5 kune march evele ihleliwe ngomhla ka7 kune march ngomhla ka10 kune march kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile nengonyama kwasiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona imarch and march ebifuna upresident ubefuna uphakela umthakathi wabiza uphakela umthakathi uma ngabe dinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade bize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku ukubeke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana akumina engangibize umhlangano professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho ingakho mina nizobona kwezami ithombe ngishuthe nomongameli nongizwe I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba ushutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese. I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli ngiubani mina ukuhlangana nomongameli. Angaze ngihlangane nengonyama, yimi engisebenzela ingonyama, yimi ifela nkosi, yimi engifela ingonyama, yimi engivinjwayo endlunkulu kuvimba wonke umuntu endlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele engonyameni. Abazi ukuthi angifuni ukusondela engonyameni. Ngiyosondela engonyameni mhla ingonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina ngiyosondela ngalelo langa angidingi ukuvela ezithombeni nengonyama ngoba isithombe ngiyosishana nengonyama kuyoba into eyoba umlando weingane zami njengesithombe engasishana noShenge. uShenge ngahlangana naye ngimncane kodwa nginezithombe ezu3 zakhe ngahlangana naye ngina 9 bengimbona almost every weekend for the rest of my life kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhadi. Asikufundeni lokho eingane zakwethu kubantu abakhulu akuveli ukugxambukelwe nje ngoba kwenzeka amaphutha
ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona nokuvela nje kweyithombe kamongameli bakuyona into ebihleliwe ukuthi kufanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke akukho ukubo kwenzekile uNkulunkulu uyalithanda lelizwe uNkulunkulu weseke okuhle uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe ko Nando's nako Ocean Basket nako zonke lezi zitolo zokudla lezi ama owners azo angabantu abamnyama bala eSouth Africa please remove your illegal employees and employ South Africans because we are going to report those businesses and I'm calling on all South Africans to report. We will have a desk that only deals with that ukuthi kutholakale nje lezi inkampani ezistubborn bese simthatha siyomreporta ku president ukuthi nangu ke president njobo wathi wena akasekho umuntu ofuna aqasha umuntu okufika nangu lona usamqashile sikulungiseni ke ingane zokwethu uNkulunkulu anibusise sengiqedile because there were a lot of intelligence reports that were saying we are actually ngicela ukukhumbuza umbuzo lapha kwaZulu kulungizwe and then thina sibulala lokho okuncane osekukhona khona omunye Highway Radio